Unesinibingelele kwikhaya TV2 sibika sisemathupeni kuWard 79 lapho nje ubone nje ila kuqala khona imotorcade ezohamba njalo iziyophelela khona erenke emathupeni. Lapho ke engizwe ngandlebenye ngathi sothi mase siqedile mase sithi sose sehlise ngephuzo. Angazi ukuthi hlobo luni leziphuzo. Kodwa ke wena ke oqalayo ke ukungena kuleli khasi siyacela ukuchofoza ibutton usubscribe kule channel awubuke ke nama video alandelayo. Siyabonga wema Afrika ayabonga ama-MK bayabonga ama-MK okusivotela ayabonga ama-MK ngokusivotela wemphakathi lingaphela amandla wemphakathi ushilo mshalozo singapheniki siyabonga Afrika siyabonga Afrika ngokusivotela siyabonga wema Afrika ngokusivotela